nozala, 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 buya nje, buya nozala, ay, ngakubuye nozala, we nozala, we nozala, buya nozala, nozala buya nozala, awubuye ekhaya nozala, siyakukhumbula nozala, buyele ekhaya, buya nozala. Umzimba owomuntu, kepha umuntu ungaphezu komzimba, uzinakekele ndodana kandodana mzukulu. Hayi, thina sakhula singabantwana, sikhula nje singabantwana, sikhulisa okwabantwana, sikhulisa okwabantwana, sikhulisa nabantwana. Sikhulisa nabantwana kwathina singabantwana. Sabakhulisa abantwana saze sababiza ngezintwana. Uyabazi nje izintwanyana nje, abantwanyana. Sukela kudala thina besihlala khona la. Futhi besihlala sikhona la. Thina sanceliswa sahlala. Sakhasa ngamadolo sahlala. Sasukuma sabambelela sawa sahlala. Thina sahlala saze sakhula. Athi unozala nijabuliswa okungekhona abazukulu, ngoba nijabuliswa ukuthi senahlala naze nakhula, nakhohlwa ukukhula kusho ukwazi ukuhlala, naphambanisa senazi ukuhlala. Athi anginokwazi ke mina ukuhlala namahlala khona, nina ningamahlala futhi nihlale nikhona la. Athi umzukulu thina sakhuliswa ngakho ukuhlala, kuyinhlonipho. Athi umuntu omdala suka ngihlale, ngiyamangala namhlanje uma iphenduka icala insuka ngihlale. Sakhule ekhaya sibaningi siphelele, namhlanje ekhaya baningi abasiphelele, abanye baphelile, abanye baphelele, abanye baphelelwa indawo yokuhlala mhla kuphela izinsuku zikanozala, abanye baphelelwa umoya wokuphefumula mhla kuphela owomzala owazala unozala. Ngazi thina siyophelelaphi mzala? Abanye safika singakafiki isikhathi sokuzala. Ngikhuluma nje kunethu nelisha eduze kwelikamzala. Sakhula kahle thina, sihlala kahle ekhaya, nenhlalo inhle. Sihlala nogogo nomkhulu. Ugogo ebesihlala naye la, hayi akasahlala la, washintsha indawo yokuhlala, usehlala le ugogo ebesihlala naye la. Umkhulu, isoka likagogo, ubaba owazala ubaba ebesihlala naye la, akasahlala la, naye useshintsha indawo yokuhlala, usehlala le. Ugogo nomkhulu ebesihlala nabo la, abasahlala la, sebehlala le. Athi ngiyawuphuza umkhuba, wathi umkhulu thula, mzukulu ezababili kazingena, thina safa holwembiza. Safisa ngisho ukumila izimpiko khona sisondiza, siphikelele ezulwini siyobatshela ukuthi izinyoni zezulu ziqathaza umqhakazo, zitshala ezizokuvuna, nengoma zicula utshiyotshiyo lizovuna. Libalele sangoma sezulu siyavuma. Unoxhaka usibambe ngomsila, wasifasa kanye novalo, wasiphendula amavalo. Ugebhezi lwamathambo aqatshwayo lomile okwembenge ekhothwayo. Kwabanye lihle, lisikhali sasempini, lubufakazi bokuvuthela izinkuni zomlilo wothando uma usulotha. Kwabanye liyimfihlo, liyanyantisa. Ngakho-ke mina ngigeza izandla, awunokwazi ukuthatha lapho engithathe khona. Ulubambisise, ulubambe kahle ngesineke, ulubambe lingashoni.
ngani kufunjethwe eyasesandlwana esandleni izidleke silahle amaqanda kunomshado inyoni icasuke igane unwabu imemeza isibeletho sayo kunempi yesigwethe engezwa maluju kunyulwa abanegama kanye nophawu lwamadimoni izoni ziyokhishwa inyumbazane ezayikhupha zayibambi inyamazane zinqishwe incoso amanoni aphakelwe phansi izingqanga eyiphunga amahla mfisho kubukeka ngazathi akusekho okwakho amabhodwe abhekiswa phansi okwabafazi begoyile ziyosala ziphethe izinkezo ezalahlwa ubheseni zilindele ukhamba zilinde size sicasuke sidinwe zifise ngisho ukuhamba zihamba nje ziphuza ukhamba sidlelwe isikhathi ziphuze ukuhamba zife okombiza ifuza ukhamba zifa nje zilifuzile imbiza okokhamba nimtshele unozala abuye ngoba onke amalunga omndeni awasekho ahamba ethi ayocinga lapho esehlala khona ngoba ngisho abantwanyana abancane bathi bezalwa sebefuna yena mina-ke owayevele khona kuze kube namhlanje ngisafunga yena nimtshele unozala abuye ngoba ngiyamcinga mihla namalanga ngiyamcinga ngimcinga ocingweni iqhuqhwa amakhaza uyilona luphi uhlobo lwenkanyezi yesibhakabhakeni uwena yini lanokhanya kakhulu noma uyilena engingayiboni ziveze okanye ngizoqhubeka nokuqhuqhwa amakhaza ngikucinge ocingweni buya uzala ngoba uthando kuphela.